Umakoti ubanjwe enza ucansi nenye indoda ngosuku lwakhe lomshado. Kusabalele ividiyo ezinkundleni zokuxhumana ekhombisa owesifazane ongumakoti enza ucansi nenye indoda ngosuku lwakhe lomshado, okushiya abantu abaningi bedidekile. Ngokwemibiko esabalele kuthiwa lo wesifazane uphume ngaphakathi esontweni lapho bekubanjelwe khona umshado wakhe, wathi uya endlini yangasese. Kuthiwa-ke lapho efika khona wabe sehlangana nenye indoda lapho kuthiwa-ke baqale khona ukwenza ucansi. Kuthiwa-ke ngesikhathi bebona ukuthi kukhona umuntu ababonayo, lo wesifazane wabe sezama ukubaleka ngokushesha wangena ngaphakathi endlini yangasese. Okudida abantu abaningi ukuthi lo wesifazane ubonakale eme emnyango enza lo mkhuba esikhundleni sokuzama ukuzifihla, okuyinto-ke edala imibono eyahlukene ezinkundleni zokuxhumana. Isambane News sibuya nazo sishisa.